Nanku umlando ngamakhosi esizwe samaZulu ngokwelamana kwawo. Umlando ngobukhosi besizwe samaZulu. Ubukhosi baqala kuMnguni, yena owazala uLuzumane, yena wazala uMalandela, kwase kuza uNtombela, uNkosinkulu kanye noQwabe wesibili. UZulu wazalwa ngo-1627 waze wakhothama ngo-1709. Yena-ke wayenamadodana amabili, uPhunga noMageba. Izintambo zombuso kaZulu zaqale zathathwa uPhunga, owazalwa ngo-1627 waze wakhothama ngo-1727. Kanti kwathi uma ngabe ekhothama izintambo zathathwa uMageba, owazalwa ngo-1667 wakhothama ngo-1745. UMageba wazala uNdaba, owazalwa ngo-1627 wakhothama ngo-1763. Uyena wazala uJama ngo-1697 wakhothama ngo-1789. UJama wazala uSenzangakhona ngo-1727 waze wakhothama ngo-1781. USenzangakhona wayenamadodana amaningana ayefaka phakathi uSigujana, uShaka kanye noDingane. Ngokusho kosomlando, uSigujana uyena owathatha izintambo zombuso wesizwe samaZulu, kodwa-ke akaphathanga isikhathi eside ngoba kwathunyelwa uNgwadi owamthola ebhukude emfuleni wamqhoqhobala wase ekhothama. Izintambo zathathwa uShaka, yena owazalwa ngo-1785 wakhothama ngo-1828, njengoba athatha izintambo ngo-1816, okuyena muntu-ke othathwa njengombumbi wesizwe samaZulu. Kanti kwathi uma ngabe ekhothama ngezandla zabafowabo, izintambo zathathwa uDingane owazalwa ngo-1888 wakhothama ngo-1840. Kwalandela uMpande owazalwa ngo-1798 wakhothama ngo-1872, kanti wabekwa esihlalweni sobukhosi ngo-1840. Walandelwa uCetshwayo owazalwa ngo-1828 wakhothama ngo-1884. Yena walandelwa uDinuzulu owazalwa ngo-1868 wakhothama ngo-1913. Kwase kuphatha uNkayishana, yena owazalwa ngo-1873 wakhothama ngo-1933. Kwase kuba uNyanga Yezizwe Cyprian, yena owazalwa ngo-1924 wakhothama ngo-1968. Wazala iNgonyama esikhotheme ngo-1948, uGudulu Zwelithini kaBhekuzulu, yena okhothame ngoLwesihlanu esebuse iminyaka ecele 50.